أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين وألا umtala nsuku abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Cela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. uAllah uma ekhuluma ngoYeshua lalelani nilalela maKristu. Uthi uAllah wayukallimu nnasa fil mahdi. Allahu Akbar. Uyothi mangabe efika emhlabeni akhulume esembelekweni, eqeda ukufika emhlabeni uyokhuluma. Allahu Akbar. Wakahla noma esekhulile. Allahu Akbar. Noma esemdala. Awuzwe nje ukuthi umdala uyibeka kanjani lento. Yazi le verse le ithatha wonke amaKristu namaRoma namaNazaretha namaJuda namalokuzana namawashtawa. Le verse le ibaphosa bonke esihogweni, egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo. Why? Ngoba le verse le ayivumi ukuthi uJesu wafa. Ayivumi. Wena othi uJesu wafa, yebo uJesu wafa, hayi uYeshua. AmaRoma athi kuwe uJesu wafa, mayeqeda adlala ngawe. Futhi khona eBhayibhelini athi kwaJesu loyo futhi akazange afe. Adlala ngawe amaRoma, kodwa wena uboni. Vula amehlo takhe, vuka takhe. Isikhathi samaqiniso sifikile manje. Yabona? Uthi uAllah wayukallimu nnasa fil mahdi. Lo muntu lo uyokhuluma esembelekweni, efika emhlabeni. Yabona? Mawuya ngale kusahluko 19 kusuratul Maryam la khunywa khona ngomama akhe. Allahu Akbar. Iyayifakazela le verse le ukuthi efika emhlabeni watshela uma wakhe ukuthi ungakhathazeki. Nyakazisa isihlahla kuzo amasundu la afresh udle. Bese wamkhombisa amanzi, wathi nawo amanzi, hamba uphuza amanzi. Efika emhlabeni. Allahu Akbar. So Allah is not a liar. Wakahlan noma esekhulile. Njengoba nithi nina wafa uyokhuluma nini nabantu. Allah uthi noma esekhulile. Uzokhula lo muntu lo. UYeshua uhamba emncane emhlabeni. Hamba emncane emhlabeni uzobuya. This is a confirmation. Lokhu ubufakazi obugcwele bokuthi ngempela uYeshua usazobuya emhlabeni. uAllah uyasitshela. Allahu Akbar. Wa minas salihin. Uyobe engomunye wabamsulwa, wabakhonza umdalo wakhe, wabazihlanzile, wabahlanzekile, wabazinikelile, wabazehlisayo, wabazithobayo. Njengoba nina nithi uNkulunkulu namhlanje, kodwa yena uyanitshela ukuthi mina ngiyazithoba. Anokhuleka nithi baba wethu esezulwini, akayifaki yena kulowo mkhuleko ngoba wenzani? Uyazithoba. Uthi nina nidumisana nodwa ngoba nifuna ukudumisa uNkulunkulu. Mina angizelanga kudunyiswa, angizelanga udumo, angizelanga kukhonzwa, kodwa ngiyisikhonzi, ngizele ukuzokhonza, ngizele ukuzodumisa. Manje wena uthi uNkulunkulu ukuthathaphi lokho? Kule verse leli uAllah uthatha wonke amaNazaretha, uthatha wonke amaRoma, uthatha wonke amaJuda, uthatha wonke amawashtawa, uthatha wonke amaKristu kanye nabo bonke izinyanga nezangoma, nabo bonke abakhonza amadlozi, nabakhonza izithwalo, nabakhonza izinyoka. Angikhathali ukuthi ukhonza ini.
nonke umdali unifasa ngabhande linye uthi nonke nina kanye noyihlo lweni imsebenzelayo uSathane uAllah uyogcwalisa ngani isihogo nina nonke eningafuni ukukhonza umdali wenu niyobe niyinkuni kanye namatshe asesihogweni. Kuyobe kuyini izinkuni zesihogo nihlanganiswe namatshe yini niyobe kuvuthelwa ngani umlilo wesihogo. Vula ingqondo ke mfowethu, vula ingqondo ke dadewethu, phenduka isikhathi sisekhona. Wake up and smell the coffee before it's too late. Akukhokhwa mali, akukhokhwa mali ukuthi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina. Akukhokhwa mali bafowethu, akukhokhwa mali bodadewethu, bomama, bobaba, bomkhulu, bogogo, bantwana, akukhokhwa mali. Ukusho nje wena ngomlomo bese uyakholwa wena enhliziyweni bese nemisebenzi yakho iyenza ukuthi uyavumelana nalento leyo osuyishilo ukuthi anginaye omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaMenzi wami, umdala weinsuku, umdali weinto zonke, ongakhathali, ongaphumuli, ongozeli, ongacwayizi, ongalali, ongafi. Nangoke thina simkhonzayo, nawe mfowethu, nawe dadewethu usengaphuma kulawo maketango la uSathane akubophe ngawo. Uyabona wena okungavumi ukuthi ube yiMuslim, okungavumi wena ukuthi ukhonze umdali wakho yena yedwa, awuzenzi uboshiwa amaketango kaSathane. Mtshele uSathane akuyeke, umcele umdali ukuthi akuphe amandla ulwe noSathane, kube ubugunqugunqu ulwe noSathane ukuthi akakiyeke. Umcela umdali ukuthi ngicela ukuthi ungidonse nami njengabanye laba obadonsile, wabadonsa wabakhipha ekukhanyeni ebumnyameni wabaletha ekukhanyeni wena ukuze uhlale ujabulile ngabo. Ngicela ukuthi nami ungidonse ngoba angizenzi, uSathane akafuni ngami. Ngiyaniphindela futhi, maNazaretha, maKristu, maRoma, maWashtawa, maJuda, namaHindu, ninenikhonza ithombe, nani ninenikhonza amadlozi, nani ninenithwele, nani nina inyanga, nani nina zangoma, nonke anizenzi, nenza imisebenzi kayihlo uSathane. uSathane akafuni ukuniluza, yingakho kungafiki kini ukuthi phendukani, yingoba uSathane akafuni ukuniluza. Awuzenzi uSathane okuhlebelayo ukuthi ungamlaleli umbathu uyabheda. Lento akutshela yona yikho. Uma ngabe wena ungaphuma la ulandele lenkolo leyeqiniso eshiwo umbatha, mina ngizokuluza nceku yami, mina ngizokuluza my agent. Wena ungisebenzela kamnandi ngoba sidukisa kamnandi abantu. Awuzenzi, uSathane okuhlebela lezo zinto lezo. Cela ke kumdali wakho ukuthi akakudonsa akukhiphe ebumnyameni akulethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.